mina ekufikeni kwami la imina la engizokwazi ukuthi ezikuthwele la ekhaya shuthi ngingasho ukuthi ubaba uthwele ngami yabo yo wena unikeza imfuno zosithwalo sakhe yebo kahle kahle uthathelwe lokho yebo shuthi ngasho njalo Inabekesha la kamenzi yaphuza umlaza ngameva nabendlodle nophaphe ekhanda enhlana sezantsi ifundazweni zethu zonke ekhona ke eNingizimu Afrika sathobeka siyabengelela le Black Live TV igama lohlelo ke impande zama Africa igama lami King Sicaka ngakaluqa izinsizwa zethu Sicaka esisha impunyelo mfoka amancinza kancane ayidedele intombambeso kenubhambathi emhlane amagwala ngithemba ukuthi ke nani niphilile qhubekani ke ngenza ukuthi ni subscribe and like and comment nihlale nje nigxile lapho ohlelweni lethu sinithanda noma seniphawula umlibi into engapheli siyajabula kakhulu uma provinces onke akhona eNingizimu Afrika siyanithanda nganza kwethu asingena ohlelweni ke sizwe ukuthi namhlanje ofike la ohlelweni zosilandisa ngani kwenze njani makwenze njani nini nobani sabona sisi yebo njani bhuti sikhona njani nini ngiyaphila ngani yakwethu ubani lo ukhuluma noZipho wamkhize isibongo ngokwendawo ngisuke ngonyameni okay sisi awusithatha usibeke mhlambe from nje eqaleni kuze kufike la sesithi khona nansi inkinga sivela ke manje sekunenkinga ngikhule ekhaya ngikhula nabafana ababili namantombazana amabili sure mina ngowesithathu okay futhi abafana abaqalayo phambili uma abazali bobabili basaphila sihlala esigodini sasengonyameni eMlazi so into eyenzakalayo inkinga engibe nayo sikhula ekhaya sikhule sisonta ePhakameni okay sikhonza ePhakameni lapha ufuna ukuzala kwethu nje indlela esifundiswe ngayo inhlonipho ngoba besabantu nje abakhonzayo so into eyenzakalayo kufike la isikhathi khona esontweni kufika la kufanele ngikhethwe khona okay kwase kuba khona ukuthi nje wangizokhethwa ngiyoganela esithenjini yeah so lokho kwaqala kwangithusa ukuthi ngumuntu okwazi ukukhonja umuntu engazi ukuthi usenamakhosikazi amabili ngizoba unkosikazi wesithathu okay kodwa futhi into yabuya nginezithemba ngoba umama wangiyena wangikhomba ulo mama lo okuyena onkosikazi wesibili washelo makoti kababa yebo makoti kababa yabo so lokho kwangenza ngaba nalithemba lokuthi shuthi mhlawumbe uzongikhulisa sizophathana kahle futhi yabo emshadweni so kwawukuthi ngiyazi ukuthi mhlawumbe angazi lutho ngesithembu kodwa nginethemba futhi lokuthi ngizofunda okuningi yeah so mawusofikile ke emendweni wakho obukwade obone ngazi ukuthi ungena ukujabulisa kwenzakalani sophakathi ngingene nginethemba elikhulu njengoba ngisho nje lokuthi ngizojabula hayi ngoba nomkhonyi wami indlela ekwenzeka ngayo efika ezolobola ekhaya konke kwakwenza kahle akukho la abazali khona engathi baba nokukhalaza ukuthi ingane yethu mhlawumbe ngeke iziphathe kahle ngoba nasenkonzweni umuntu osesikhundleni esiphezulu and nginethemba njengoba ngibonile nje ukuthi lokuthi financially ngizokwazi ukuthi ngiphatheke kahle because kuko konke ngibengicabanga ukuthi njengoba esithatha sibaningi kanje kufanele akwazi ukuthi asimele futhi yabo ngingabe umuntu ozoswela emshadweni wami angaze ngize ngiswele emshadweni wami kodwa kuhambe kwaba khona ingqinamba engifike ngibhekana nazo yabo kwenzakalani masuphakathi izipho engqinamba ngibe umuntu othe efika emshadweni ngahlala into isikhathi singangonyaka yabo ngingakomthola umntwana kuthe emva konyaka ngase ngibe umuntu othola umntwana yabo so ekwakheni ehlaleni kwasegcekeni benginomuzi wami eceleni wakhelwe eceleni yes nginomuzi wami oseceleni abafazi labengibaficile bamakhosikazi engiwaficile amnyeni wami ngifice vele bebabantu abahleli ndawonye egcekeni elilodwa hawu wathi ufika nje noba ukhishwe inxiwa yebo ngakhishwa inxiwa ngathola okwalo indawo yami eseceleni yabo so ngaqala ngahlala lapho ngayitshela ukuthi shuthi indlela ekwenziwa ngayo ekhaya phela ngoba uma ufika
ekhaya njengoba nami ngifika emzini fanele ngiphile ngendlela ekusuke kuphilwa ngayo. Sabambisana kwawukuthi yonke into esiyenzayo nje ukuphilisana yabo. Eze ngihlala ngedwa befile umnyeni wami saye saba nengane. Ingane ithe sesinyangeni yesithathu. Kwaba ukuthi uyama kumnyeni wami ukufika. Sengisho nomayilana nanokuxhumana ke yabo. Ngokucansi nani yabo. Ngoba ngayitshela ukuthi hayi vele ngiyacabanga ukuthi ngokwenkolelo yethu umuntu akufanele asondele kumuntu osanda kuba nengane encane. Yebo. Wahlala mhlawumbe kwaze waphela lo sikhathi lesa esibekiwe ucabanga ukuthi mhlawumbe hlalwa sona. Ngahlala nje kwaphela izinyanga ezisithupha lesi sasibekelana ezona. Ngayitshela ukuthi uyabuya umnyeni. Hayi akasondelanga eduze kwami mayelana nje njengabantu abathandanayo bese sibonana esontweni kuba ukuthi angifuni ukuqamba amanga ke mayelana nemali nayo yonke into ephathelene nokuthi ngiphatheke kahle endlini konke bekhamba kahle yabo kodwa nje mayelana nokusondelana njengomuntu umuntu okufanele phela nje abantu mebethandana bakhumbulane efanele sivezelana uthando njengabantu asebenengane futhi yabo fanele sibuye sihlale njengomndeni bese ngasithole leso sikhathi bese singasekho senifana baba wengane noma wengane bese kuba wengane nje noma wengane kuba ukuthi ngibona esontweni uyacheck ukuthi ingane i-right nami konke kusahamba kahle yebo now ma kwenzeka ke uyalithola ithuba mhlawumbe loxoxa nomna kwenu ukuthi kwenzakalani bathini uyabachazela istory ukuthi nakho usufa inkemane lapha uba bengasafika ekamereni kufikile isikhathi la ngayibuza khona ukuthi angani noma kuvumelekile yini ukuthi ngababuza ukuthi kuhamba kanjani indlela ekwenziwa ngayo indlela ekhaya yabo kodwa ngibuye ngifike lokusaba yabo kuthe emakhamba isikhathi umnyeni wami wathola amakhosikazi amabili ngiyacabanga ukuthi ilapho khona ashayeka khona umama omdala ngisibizane kanjalo okuyena lo wangikhomba yabo washayeka ngaphakathi kuyena ukuthi kufanele azasondele angitshela ukuthi kwenzakalani ngoba kuwe kaba nesikhathi but la khona ngizizwa khona ngingaphilile umnyeni wami nje bade ngasasondele eduze kwami kube nesikhathi la ngizwa khona ukuthi kunento engathi la iswini sami ayihambe kahle yabo so mengukuthi mhlambe sekufika isikhathi sokuthi lento ibe engathi kufanele ngiphuthume noma isesibhedlela noma ngithi ngiyambikela umnyeni wamanqabi athi angaxhumana nesibhedlela yabo uzongisiza ngoba khona isikhathi la ngiyeza khona umuthi ngitshela ukuthi mhlambe wenyongo noma owani ngoba khona into ephumayo esinyeni yabo kube ngathi ngiphunyele isisu kanje yabo lento bengingayiqonde eside isikhathi nginemibuzo ukuthi yini le yenzakalayo yabo ngoba phela isisa sikwazi ukuthi siphuphume ekubenini umnyenana akasasondelani naye ezibekade ngichazile ekuqaleni yabo so ngibe nama questions amaningi ngiyibuza ukuthi yini le yenzakalayo yabo ngifisa futhi nokuthi ngibabuze nabanakwethu so theme kufika lamakhosikazi amabili ekade khethwa enkonzweni yabo ngawamukela saphilisana kahle baphinde futhi kwanetshwa umuzi wala makhosikazi amadala kwawukuthi sebe u4 endaweni eyodwa yebo sebe u4 sebehlala endaweni eyodwa uwe wodwa nje ngaphandle mina nje ngihleli ngedwa ngaphandle okay yeah so into eyenzakalayo ngiyibuze ngiyiphendula ukuthi ngabe lento eyenzakalayo into ekufanele ngiyikhulume noma cause ngiyacabanga ukuthi uma ufika esithenjini kuba khona ama questions la ofika khona ukuthi uyibuze as abantu kukhona nale show esijwayele ukuyibuka lethando nesithembu khona izinto ezenzakalayo ezishiya nathi sababukeli yabo siyibuze kuzona ukuthi hawu iyona impilo yabo ephilayo noma kwenzeka kanjani yabo so nami ngithe mase ngiyiface lento le ngoba khona la ngiyibuza khona ukuthi kwenzakalani kodwa futhi ngibe ngithi ngoba la esemendweni ngiyacabanga ufanele ngiyibambe iqini yabo theme efika umkhonyi wami eletha lamakhosikazi amabili ngaphezulu ngiyacabanga ukuthi umamkhulu washayeka yabo wabuya wazongitshela indlela ekuphilwa ngayo la ekhaya yangempela le kade ngingayazi indlela kwaye kwabanzima ukuvuma ukuthi lento ngiyivume ngaphakathi cause bese ngidonsile and nginane ingane la ekhaya and kunzima nanokuthi lento ngiyixoxe nabangani yabo iyangiholela ekuthenini kungcono kona ngithembe bona umamncane nomamkhulu la yabo
kube ukuthi lento shuthi iphela la emndenini Yeah. nomndeni wami engeke ngathi ukuyikhipha kona angazi uma bengenza into right yini ukuthi ngihambe ngiyophefumula kona iyasinda angifuni uqamba ngabhodi umamkhulu ungitshela ukuthi la ekhaya baba la ekhaya uthwele yabo so lento ingenze ngayibuza ukuthi ngabo isimo sami nanokuthi njengoba ngila kahle kahle mina ngibekelweni la ekhaya yabo isengenza kuqhamuke imibuzo eminingi ukuthi nasekukhaleni kwami shuthi njengoba ngihlaliswe ngedwa ngabe kwenzakalani nalokugula kwami kade ngingaphilile ngabe bekwenzakalani empilweni yami yabo so nje ngibe nama questions amaningi engiyibuze wona kodwa engaphenduleki yabo so nje isimo engikusona njengamanje asihle ngempela bhuti manje uma lo mbuza uyakuchazela ukuthi njengoba wona wagana lapha ukuthola kababa kuhlanisa kanjani wena yebo uyangichazela uma mechaza uthi ngifike vele oma bakhulile iminyaka yami mina ngisamncane yabo kakhulu so umama engichazela ungichazela ukuthi mina ekufikeni kwami la imina la engizokwazi ukuthi ezikuthwele la ekhaya shuthi ngingasho ukuthi ubaba uthwele ngami yabo yo wena unikeza imfuno zesithwalo sakhe yebo kahle kahle uthathelwe lokho yebo shuthi ngasho njalo kwenzakalani mayitshela lokho wazizwa kanjani yabo angifuni uqamba manga indlela engiphatheke kabi ngayo angisazi njengoba ngisho nje isinqumo ekumele ngisithathe ukuqhubeka kwesikhathi angazi yabo ngoba ngeke ngathi ukuhlala nomndeni wami phansi ngithi ngiyawutshela bangitshela ukuthi emendweni kuyabekezelwa and ngiyacabanga ukuthi abangikholwa yabo ngendlela umnyeni wami athembeke ngakhona nasesontweni umuntu onesikhundla esithembeke kakhulu angikholwa ukuthi futhi ngingathi mengithi ngiyikhuluma lento le kube khona umuntu ongikholwayo ngayo so nje inkinga engikuyona angazi ngempela ukuthi ngiyophuma kanjani kuyona so njengamanje uhleli emzini wakho wenzelwa lo myeni wakho bathi inkinga lezo bhena ziyaqhubeka zenze ayikho nanento oyiphupha ebusuku mhlambe ubona nje sekunesisu noma no kukhona emaphupho engiba nawo ebusuku yabo mengiba nawo lamaphupho kusuke kufika nje njengephupho lesishazi ngingayitsheli nami ukuthi into engenzeka serious yabo so nanokuthi into efanele ngize ngiyilandelele yabo njengoba ngisho ukuthi emva kwesikhathi mase ngizizwe ngathi sangiphilile kahle yabo and lento siqhubeke kwazo kwabo mhlambi kathathu mengaphosisi manje ubaba lo uma ukhala ngokuya esibhedlela enqaba uthi esibhedlela uyafika kuona besenza njani ugcina wenze njani ngalento into engimangazayo ke ngubaba wekhaya ukuthi ngingamboni kunjalo njalo kodwa meke ukuthi ngumuntu ongaphathekile kahle unawo ukuthi avele kube umuntu ongathi uyangizwa ukuthi angiphathekile kahle kube ukuthi nje akudingi ukuthi ngize ngikhale ngifone or mhlawumbe ngifuna ukuthi ngabe ngizomtholaphi uyawo umuntu oqhamukayo yabo aqhamuka ukuthi ngiyamthola ukuthi uyafika ukuthi uyangathi uyangizwa ukuthi angihlalisekile kahle la ngikhona yebo akunikeza something ngophuza anginikeza umuthi nguphuze ngenkathi ngiphuza lo muthi kube ngazuthi njengoba ngisho nje bhuti ukuthi kube ngazuthi kube into engathi ingiphendulela isisu kube ngathi ngikhishwe inyongo kanje yabo into kanjalo bese phelela lapho lento iphume angithathele phela ibaba ngithathele ibhakede njalo mawukuthi lento iyenzeka kube ukuthi ngiyayikhipha angifuni uqamba amanga ngoba angiyena umuntu olandelayo ukuthi ubaba uyigcina kuphi lento le ekusokuyiyona ephumayo kumina kube ukuthi uyanyamalala futhi uyozabuye futhi ngingaphilile yabo angazi into engimangaza yona ukuthi uzwa kanjani ukuthi angiphilile nakho nenkinga nginenkinga kodwa umuntu otholakalayo menginenkinga angazi babukele Black Live TV niyaluza udaba lakaSaselinaba namanje usahlele emzini wakhe wenzeka inkinga efanayo unento nje eyenzakalayo kuyena ufana nokuthi uyabeletha njalo kodwa ubaba uthi ufika ayithathe lento anyamalale ubaba asayingeni uma mdala ke ekhaya uthi wamchazela ukuthi cha wena wathathwa njengomakoti ozonikezwa noma ozofeza izimfuno zesithwalo angazi ukuthi mhlawumbe lo daba lukhunyethewa uyalisho ka nebandla okukhonza kulona engafuni lo nganifasaze ukulumemeza njalo koze kuthiwa ngi-against ibandla kanti istory esiza naso nomuntu osixoxa ukuthi bukanjalo nje kunjengoba kunjalo so njengamanje sisi uyasho ukuthi kuvinjwe eminyango kuvinjwe emsamo
Yeah. yiphi usizo ocabanga ukuthi uyalidinga wena ofuna kwenzeke ngakhona empilweni yakho njengamanje? Ngiyalidinga usizo mayelana nje nokuphuma emendweni nami because angisajabulile kwangempela. Ngiyalidinga usizo. Ngiyafisa futhi nababukeli bakwazi ukuthi banginikeze ama-advice njengamanje ukuthi yini engingayenza ukuthi ngikwazi ukuphuma kuleli inkinga engikuyona. Yeah. Because ngingene la ngijabulile and nami bengayitshela ukuthi ngenye ilanga ngiyoke ngibhekane lezi zimo lezi engibhekene nazo njengamanje yabo. So ngiyafisa nje ukuthi basho imibono yabo ukuthi mhlambe ngingenza njani ukuphuma kule nkinga engikuyona. Ngoba ubukeka usungasenakho ekhaya nasekhaya mabatshela bakuthi hlala emendweni Yeah. nabakhokhela esontweni bathembele obaba more than wena. Yeah. Shuthi wedwa siqhingini njengamanje uhleli nje ulalela inkinga ebuhle usuku nemini. Isenkingeni ngempela ngifuna uqamba amanga ukuthi okukhulu kakhulu ukuthi uhlale ungabi nomuntu ozokwazi ukuthi ukhalele kuyena. Yabo. Yeah. Iyona into eyenza ukuthi usuku nosuku inkinga yami yande futhi nomzima kumina empilweni yami bande. Ngeke ngafika nayizimo la sengicabanga khona izinto ezirong ngempilo yami yabo. Sengicabanga ngisho ukuyiqeda impilo yami indlela engithola umzima ngakhona. So ngiyalicela nje usizo lokuthi ngikwazi ukuphuma kule nkinga engikuyona. Because kufanele ngiphilela inganyama njengamanje. Baba asibonga kakhulu isikhathi nokufika nje usilandisa lolu daba lizosiza kakhulu ekutheni nabanye babe nokufunda nokuqwasha ezintweni ezifana nalezi. Yeah. Babukele Black Live TV igama lohlelo impande zama-Afrika. King Sicaka umethuli wohlelo. Ngithemba ukuthi mina nani sophinde sibonane kokuzayo. uNkulunkulu anisiza nisale kahle.